Uyabona, uma ubona ukuthi sesihambile isikhathi, sihambile iminyaka, so umpampe wampampa la entabeni, uyinsizwa yakwenu, awumtholi umuntu ongamenza umakhoti, buyela ekhaya, buyela ngakini, buyela ngakini. Yabo, lapha ngakini, uma ubheka kahle, bheka futhi, hayi kwabancane, bheka kulaba mhlawumbe nanishiyana ngamaklasi amabili noma elilodwa, ungenhlana noma bakufica, ubheke kubona umqondo ozothi kuyena, "Sengifuna umfazi and ngikubone ngathi ungaba, ngokolwazi enginalo ngawe, ngibone ngathi ungaba. Ngicela ukukunika iy'nsukwana uyicabange lento, ubuye uze kumina." Athi uthi, "Hayi, hayi," uthi, "Ungangiphendula entweni ongayicabanganga. Ngithe thatha iy'nsukwana uyicabange lento, ubuye kimi, kodwa ngibone ngathi ungaba umfazi wami. Kungakuhlula yini ukubowa lapha ekhaya wena?" Bese umdedele nathi manje sowufuna umfazi, manje awusafune emjolo, awusafune, uya kumuntu owazi konke ngaye, owazi konke ngawe. You don't even introduce yourself. Ikhaya lakho uyalazi, wazi ngisho ekhabonyoko. Uzowina, ngiyakutshela. Thola umfazi ke lapho kwinqothofu.